lala nathi uvuke nathi uNkulunkulu wethu awusideli. Siyabonga baba umsebenzi wakho osuwenzile somndeni wabamakhaya baba wethu ongcwele nezihlobo nabangane nabo bonke babantwana bakho baba abaye bangenelela uNkulunkulu wethu nabantwana bakho baba balomsebenzi babo abaqalisa baba wethu ongcwele somndeni wakamakhaya. Siyakubonga uNkulunkulu wethu waba nabo babendleleni yonke baba kunzima baba nje empilweni zomndeni wakamakhaya wavela wena uNkulunkulu wethu wabona baba ukuthi nakho kufanele baba bakwenza abantwana bakho ababizela umsebenzi. Siyabonga baba kushume ithimba lonke babe besebenza ubaqinise baba abantwana bakho baba kulomsebenzi ubapha amandla baba kaMoya Ngcwele nabanye abantu baba babone baba inkazimulo yakho. Khazimula ke uNkulunkulu wethu ube nathi babupholise babinhlungu namanxeba nokukhathazeka enhliziyweni zethu baba wethu ongcwele kule nkonzo baba uyiqalile uNkulunkulu wethu uze uyifezeke baba wethu ongcwele. Siyabonga baba nangalomzimba baba wakamakhaya baba wethu ongcwele uye walungisa konke baba endleleni waba inkosi baba nomsindisi khona konke. Siyabonga baba siyabonga abanye abatholakali baba wethu ongcwele kodwa siyezwa baba la ikhona baba umntwana wethu wamveza baba wethu ongcwele waze wabuya baba wezekhaya baba esuka baba phesheya waze wazofika la eSouth Africa baba wethu ongcwele. Siyabonga lonke baba ithimba kahulumeni elilangenelela baba wethu ongcwele uqhubeke nakwabanye ngeNkulunkulu wethu abanye ubasize kuze bephakade. Amen.